Bafethu nginibingelele nginamukele kuyona i-YouTube channel yethu enahlinza kakhulu isi-update TV. Ubingelela uyena uSandwa Nyembe ungambiza uma-solution mawuthanda. Bafethu nani niyazi ukuthi angiluthi ngaphandle kwenu ingakho ngihlezi ngizithiwa phambi kwami ihleli ngithi ngiyacela kakhulu ukuba ningeseke. Ngicela kuwo ongaka-subscribe ucindezele lo button elibomvu elibhalwe subscribe, ungayipressa nebheli mangabe ufuna ifoni yakhe ikunotify noma ngabe nini uma ngi-upload ivideo lapha ku-YouTube. Kodwa ngaphandle kokuchitha isikhathi sakho mazivele singene eshuda bona namhlanje ulume kanje. Uqoshiwe umlingisi owaziwayo odlalela laphana kuZalo, igama lakhe usibonile ngubane udume kakhulu ngelikakhathaza kuwona lo mdlalo. Ukuxoshwa kwalo mlingisi-ke kube sekulandela ekutheni kuqashwe omunye futhi umlingisi ozofika adlale indima yakhe-ke labe beyidlala laphana-ke kulona uZalo. Siyazi ukuthi ungubane-ke beyosomabhizinisi-ke laphana i-owner ekwangubane Coffees. Nalo mlingisi uqashiwe naye uzofika adlale indima ethi mayifane naleyo-ke. Imbangela yokuxosha kwakho mayikaveli, kodwa mangabe iveli uyophinde uyithole kuyona le YouTube channel yethu-ke isi-update TV ngoba ilethe izindaba zishisa bhe. Wena qinisekisa nje ukuthi uyasubscribe ukuze ungashiyeki. Ngicela wehlele laphana ngezansi comment section ufike usho umbono wakho kungabona ukuthi ngalolu daba. Uma esihlabela phambili sithinta udaba-ke losomahlaya laphana kusiya ngengoma uPastor Mjosti naye osexoshiwe kulona lolu hlelo-ke kulandela-ke ekubeni-ke athole ucingo kuwuproducer walolu hlelo lapha ambizela khona umhlangano ophuthumayo wase wamfaka indlela. Imbangela yokuxosha kwakhe nayo ayikaveli, kodwa mangabe ivela uzophinda ukuthole futhi kuyona le YouTube channel yethu. Naqinisekisa nje ukuthi uyahlala nathi kuyona le YouTube channel. Siyazi ukuthi uPastor Mjosti besomahlaya ehlekisa ngezinto ezenzeka lapha emcimbini, aphinde futhi amemezele-ke nemicimbi ezolandela. Abanye bebemthanda, abanye bebengamthandi, kodwa ngifisa ukuze uvulo wakho kuwe mbukeli wami ukuthi ngabe wena uthini. Yehlela nje ku-comment section ufike ushiye ukuthi wena uthini. Ungakhohlwa uku-subscribe ukuze uzithole izindaba zisashisa. Okwami kosungikuvela khona la ngithi uma kanje, ngithanda kakhulu.